Lentsha kuyithathe unyaka wonke ukufika kulesi sigaba esimqoka kakhulu nesiyisibani sekusasa layo. Ibiqeqeshwa ukwakha impahla yasendlini nasemahhovisi kanye nasezikoleni esezingeni eliphezulu. Ibafanele injabulo labo bafundi. Ngingena ngazi ukuthi akukho bengazi, so mina ngifunisa ukukhuluma ukuze kumanje sesiyazi ukuthi thina masiqala ukuthi masiqala kanjani. NgoNtulikazi nonyaka owengamele ezemisebenzi kahulumeni wethula leli qembu labafundi abevile 20. Umnyango uzosebenzisana nowezemfundo ephakeme nokuqeqesha ukuhlomisa laba bafundi ngamanye amakhono. Sizokhuluma nomnyango wezokuthuthukiswa komnotho ophethwe umhlonishwa ubaba uDuma, sakhuluma-ke nabo bafika bazobalekelela abantwana bethu njengoba sashilo ukuthi sifuna ukuthi bakhe inkampani yabo cooperative abazokwazi ukuthi basebenze ndawonye bakhe imisebenzi. Iminyango kahulumeni owemfundo, ukuthuthukiswa komnotho kanye nowezemvelo ibophezele ukuthenga impahla kulabo bafundi. Uhlelo olulandelayo lwe-Epwp lokwakha ifurniture luzoqala futhi ngonyaka ozayo lapho ke kuzokubeke sekungena abanye abafundi abasha.